ngenxa zebalala mungebisa ngamagama ngiyokubesa nami ngomuntu safana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa zebalala mungebisa ngamagama ngiyokubesa. Sikubingelele mbukelo wesiyaviva TV1 elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakangcobo ngihamba ke nomfundisi omkhulu webandla elikhulu ngendlela eyisimanga elizinze endaweni yaseMaritzburg ubaba uNondaba uZondi uGagashe. Sikubingelele mfundisi sikwamukele kusiyaviva TV1. Angibingelele kubalandeli nabalaleli ngibingelela kwasakazi nawe Mr. Pholobaso ngiyabingelela kuwena yingu Reverence Zondi uqhamuka eMaritzburg. Reverence Zondi ibandla lakho baba? Ibandla lami UACC ubizo lama African Christian. Ngiyocela nje iphimbo lakho liphakame iyahlupha ke neweda la sikhona kodwa sithi asiyithathe lenkulumo emfishane. Awusixoxele kafishane ukuthi leli bandla lisukapi and nibhekephi? Leli bandla nje balandeli noma balaleli lisuka ude kakhulu ngiliqala ngaliqala la ngenkosi ngoba inkosi yona eyinkosi nomsindisi futhi ibandla mawuliqala umuntu osuke wacela enkosini ukuphenduka uthi uyafisa ukuphenduka uzokuye ibandla liphenduke njenganawe ngaliqala ngaya nalo ngikhuleka ngiphuma intaba ngiphinde futhi ngikhulekele nalo ukuthi ibandla liqondile ibandla kalihlale li right 100% ngoba usuke uvivinywa ngalo manje futhi umfundisi nasonke isikhathi omemkhulekweni ukuze liqonde libe nendlela ofisa libe yona. Kafishane nje yini esingayilindela masijoyina leli bandla njengabantu abasebahedeni ngathi masiqhamuka kuthi liyaphi ibhlukwe usiyasilinga noma ngivumeleke ngiyifake lamataputa kami ngivumeleke ngiyifake libhlukwe ngowesifazane noma inyathuko ngiyifunda sengingaphakathi angibatshazwa ngifika noma nje vele into ebatshazwayo kuthiwa hayi nebhlukwe lethi mkhulu. Kahle MC Pholobaso nabazalwane bebonke bephelele mina leli bandla lami ngikulona kaNkulunkulu akukho ngihlaba kakhulu kodwa mawusesontweni khona iuniform yakho iuniform ichaza isimo sabantu ukuthi lo usebandleni elithize futhi iuniform iyumgaqo yabantu abasuke bephuma emakhaya athanda ungabakahle umfaniswane okhombisa ukuthi nokholwa ibhluka anginankinga nalo mawusedolobheni noma uyapi ngoba kulona phela ibhluka ukuthi mawugqoka ibhluka ngeke ulingenise kufuneka inhliziyo uphenduke ukuze kubonakala ukuthi uyapi endleleni yakho. Ake behlabe ngechorus sizwe ukuthi yazwakala nenkulumo ya Reverend Zondi. One slice and a cup of tea. Sibonga kakhulu Reverend Zondi nebandla lakho lonke. Akujwayelekile ke uzwe umfundisi kuyena oyihola phambili nasekuthenini iphimbo likuphume nje likeneneze kamnandi. Abaningi bathi cula lapho choir, basekele cula ke choir. Asishayile ihlombe kakhulu leyo. Ngiyafisa ukuthi sicaphune into ethi kungenzeka yini ngelinye ilanga ucela ukuthatha umhlala phansi kuleli bandla bese uthatha umhlala phansi naNkulunkulu. Ngibonga kakhulu MC Pholobaso ngesimo senkulumo oyithwesa kuyena uReverend. La ekukholweni akunawo umhlala phansi. Ukukholwa kufana nokufunda. Ukufunda akunakhehla akunani. Ukufunda uzufe. Linjalo ke nayo isimo senkolo. Inkolo ayinawo umhlala phansi. Ngesimo sendlela makusuke uvalwa ku December
ngomthetho isimo sokukholwa kuvalwa mase kuvalwa kuvalela ukuthi bezenze idingo kodwa bekholwe emakhaya njengesimo selockdown kade ikhona njoba sikusasa kuyindlela yokugoqa sinikezana ama present nendeni ukukhombisana besiphethene kanjani kodwa isimo sokuvala akukho ukuvala uNkulunkulu uyiphusha uziyoqeda uzushone uyiphusha amen okay Masoyikha ke kafishane ngoba sesisogoqa siyazi ukuthi awugcini ngokuthi enkonzweni ube reverend but ubuye ulekelela abantu ngezinto eziningi abafisa ukuzokhulekiswa ukuthi bephumelele isho kuthiwa ngabe badlala superbet bafika nakuwe abanye babo uthola babhejile ngokwamabhola abanye babhejile badlala ilotho abanye bafisa nje ukukhulula emaketangeni ukuthi ebusuku abasalali bayaqinyeka ziningi izinto abanye bathumelana ngemithi bebodwa ezintweni njengalezo mhlawumbe uNkulunkulu ungenelela kanjani esebenzisa njengendoda kaNkulunkulu la exmen sesimo sakhona MC Folobasi ngibonga kakhulu ngumuntu futhi ophinde ethandaze ebumthandazo umprofeti ngamanye amazwi kunezinto nje ezinhle eziningi kakhulu la esimeni sesimo sesigodlo la ngikusona isigodlo sikwamika isigodlo nginezinto ezinhle ezahlukene kuya ngomuntu mayefika esigodlweni mayefika esigodlweni ngiqale ngimihlamlole nje ungena esangweni bese ke ungena kwi-queue mawungena kwi-queue sengiyabhala ngibhala amagama akho nesibongo nokuthi uhlalaphi bese ngiphinde ngibhale nefoni yakho bese ngikusayinisa Mr Folobasi ngoba fanele ngikusayinisa ukuze uthi nento engikunikeza yona usayine wena ukuthi uyithathile lento futhi mangikunikeza izinto siqale sihlola ngikunikeza izinto singahlolanga sidlule esiprofethweni isiqala makuukuthi ushayeke kutheni indoda ihambele ngiyadlula ke kutheni ngikunikeze lento efanele lento enjalo makuthi ngiye ekhaya abantu abadala basethekile kahle bafuna ukuhlanjulula bafuna ukulandwa ngiyayiprofetha ngiye ekhaya futhi ngiyokulandela mina ke MC Folobasi mangofaka abantu abadala angize ngiye emanqiweni ngiyabathwebula bese bezongena ekhaya ngiwena ongitshela ukuthi abangenanga noma bangenini hayi ngokukabi ngokukaNkulunkulu amen asiphethe ngokuthi ke mfundisi ngenxa yezulu elingasiphethe kahle usiphe inombolo zakho ukuthi sikakuthola kanjani ngoba sifuna nama direction ukuthi kufikwa kanjani enkonzweni kwazise vele sisendleleni amen la esontela khona ngu Reverence Zondi sisontela ekhaya ngoba manje eWillofontein mawugibela iWillofontein uthi nje uyowehla erank mawehla rank uyabuza kubo kamthandazo uZondi ingaphesheya nje qoba akekho ongangazi uyokutshela ngisho no driver inamba zami noma inamba yami 064 982 1104 angiphinde 064 982 1104 inkonzo singena 11 inkonzo yaseSayoni ke MC ayinaso kahle kahle isikhathi sokuphuma okay ngoba sike sigida ezomkhosi zifuna izindaba zabantu nezinto zabantu iswing lozi kahle kahle ifika sekuzogcina into engizosebenza ke manje sekufanele isebenze ke manje wena ohambayo ke usho ukuthi uzohamba kanti inkinga usuyishile ekufanele ikusise ya ujaha mhlawumbe ujaha ukufa futhi amen ngakhumbula indaba la ndaba ethi uthini moya lapha udlule lapho amen right sibonga kakhulu kuba kanye nawe kanye nebandla lakho ekuyibandla labo ngoba mhlaba shayisa bona kuqala bayobe beyilimazile futhi nabo kuqala akuwena wedwa kuyokwehla isithunzi nakubona kuyokwehla isithunzi ingakho siqhuqhumezela ukuthi abantu beze bewazi umqhele abawufaka ekhanda ukuthi akufuneka usiphuka uboya ngoba mase usiphuka uboya kuyovela izinqoba ithi ke into ngalomfundisi enaye ngelinye lamalanga mhla hlangana naye cosha amaphepha kunobe nihlanya nonke mahlangana naye hamba ngonyawo shuthi nonke imoto anizazi mahlangana naye hamba ecela ukuthi ulambile shuthi kwanina niyancintshana ngabathakathi akasuthe kuze nani nisuthe ngoba mayiqina okholweni umoya uzosebenzisana kalula noNkulunkulu bese nani enikuzwa kuphuma ngomlomo wakhe kunakhe niphile kafishane mhlambe manje siphethe inkulumo yethu kanye nawe Reverend angiqale ngibuza umbuzo othile manje sikunikeza ithuba mhlasimbe ungathini umyalezo wakho ngabheka kuma viewers esiyaviva TV1
nakubantu abathanda uNkulunkulu njengoba nawe umthanda nasebandleni lakho kanye ke nabantu abasibukelayo njengamanje njengoba kubhekwe kuyilokotho zikaKhisimusi abaningi abantu benzela abantu izinto ezahlukahlukene njengathi nje nathi we was trying to do fundraising yomsakazo wethu and it's difficult because siqhamuka loya naloya kanjalo kungagcini lapho kuphinde kube ukuthi ke siseyinhlelweni zokuthi nathi masingena nje ebandleni sifithi hayibo mfundisi ufaka usize bani esho umfundisi nxa ngifaka u7 simthengele no mama kanjalo simbuze no mvangeli kanjalo ingane encane eseyazi ukuthi iswele icathulo senza into efanayo isikhathi nje sezipho lesi mhlawumbe umyalezo wakho sesiphetha ungathini oqondene nokuthi abantu njengoba ku December abaqhuphumezeleke ekuthenini ukuzalwa kwaleya ndoda akuhambisane nezipho ezibheke kubantu ngenhloso yokubathokozisa amen ngiphinde ngibingelele nakubazalwane bebonke na-MC Pholobas nakubalandeli nakubasakazi bakhe angibingelele abakhona nabangekho angibingelela kubalandeli nje ngibingelele kakhulu ngibonga kakhulu ukuthola leli thuba lokuba ngidlulise inkulumo yokuthi akonakele lutho esizweni nakunina balaleli bohlelo basiyaviva TV uhlelo olukhulu kakhulu futhi olukhuluma ngesimo sokuthi kuko konke onakho qobo akusho ukuthi mhlambe kuncane kusazoba kukhulu kuwena ngibonge kakhulu na-MC Pholobas ngoba uyaqhuquzela ezintweni eziningi zamakhono abantu baningi kakhulu abantu mangasulandele lensizwe kaNgcobo kuningi kakhulu akasekwenze emphakathini ngesimo sokuphiwa awumdali wakhe nabantu bakubo izinto zakhe zikhombisa ungaba namona ngoba mawunomona uqhubeki mawunomona ayikho indlela eyaphambili ngithi kodwa niyabalaleli nabalandeli enimthandayo nenimthokosela ukuthi eqhubele phambili nabasakazi nami ngiyafisa kube ngaphezulu kwalokho akanakho sinebandla nalo ngiyafisa nalo libe qotho njengoba sibambisene sibumbanile ngoba abafundisi abaningi bafisa ukuba nebandla elikhulu kodwa elingenamsebenzi kufuneka libe nenzuzo ibandla libe nomsebenzi wokusiza abantu libe ibandla futhi lokusiza umuntu empilweni yakhe lingasho nje ukuthi ayicha siyasonto kodwa abantu ngoba kunogogo asebekhandlekile abangawasisho kwenzani kodwa mawuyibandla nina ukucha asike sithenga izipho sizisho kogogo noma mhlambe nje isimo sekhombo noma amakhombo ukuze kube kahle ngithi manje nje sengizophetha ngifisa nonenkinga nengqinamba ekhaya noma emakhaya ukube manje sizophela ingqinamba njengoba sila kusiyaviva TV sofisa ukuthi uNkulunkulu ebe nani kukho konke ngiyabonga. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amacuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amacuno driving solution adume ngemphumela emihle ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196